baphakamise ukuthi ubulili mabuthathane bebodwa sibona kuphi abatshela umbono ukuthi ile ndlela ethenze umhlaba ube ngakhona indoda ishada indoda umfazi ishada umfazi. That's what they telling us. Basitshela futhi nangama-filimu namafilimu wabo lawo abadlalayo. They are telling us a vision ukuthi this is what the world to look like. It's a vision that we've been told by the world. The Bible says abantu bami bayafa ngokuswela ulwazi. Isuke semhlophe angisiphefi ngoba isuke semhlophe angisho ukuthi ngisidli futhi angisho ukuthi ngizowatha ngayo. Amen. Kungcono esebrown kunesemhlophe. Angisho ukuthi ngasithenge esimhlophe futhi angisho ukuthi ngasidli esimhlophe ngizowatha ngayo. We need to be very careful. That's why please ungakudla ukudla ongakhulela because you don't know what's in the food. Wazalwana niyazi ukuthi kunokudla lokho okugayiwe bafaka izitho zomuntu mhlawumbe yakubanga kunomshini osa washing machine abantu babafaka lapho uphuma ngaliseka iminsi kunomshini osa washing machine umuntu yangena phuma ngaliseka iminsi ogayekile and akunomthetho bazoshawa ukuthi sokuvumelekile ukuthi umuntu angadla umuntu. Yebo zona angokuthusa angidlanga futhi ngendlela zakho. I don't play with words. I don't gamble with words. By the year 2030 and 2033, it's 4 years from now, 7 years from now, kuna pesa bona ukuthi no man. Yakhuluma le ndoda man. Yabona kwamanje angiyaphetha. But masekwenzeka uzakhombula ukuthi no man. Beka ngaphethi lo muntu man. Mhlawumbe zabo sofuna ukungisonda ethola mhlawumbe I'm no more available. Angakubhora manje ngabenza ngabo manje ngiqamba igama manje but when the things happen comes ukukhumbula ukuthi no man. That tall person, whatever he said, we are now facing it. That's why ngithi bazalwane nina ensimakhaya nisemsena nifana nathi baseGoli eGoli sinawo amasimo ningawayeki amasimo. Le mbewu le yokuthengwa akume ngayo akuyenze ngawo wonke amandla ukuthi uthole le mbewu le engathengwa engapendwanga uthole imbewu yangempela uyibheke ngoba izokusebenzela. Ikhathi esishintshile zembe uJesu uyabuya masinyane. So isitha siphume ngawo wonke amandla ukuthi uJesu ethe uya afice ukuthi hayi akusena lutho. Isikhathi esinaso sisibulekiwe nabamagama if bengisegroundini bengizothi we are engasishaya isingisi. We are in reference optional time. Sesikhathi saka Nompembe kodwa kahle esisemthethweni sesiphelile. Abaphila abagulayo. Amen. Abagulayo mabaphila nje. Amen. Kunogogo ufika la emini angakwazi ukuhamba. Ufika wahlala lapha ikhona lapha. Hlala lapha ikhona lapha baba. Akazi ngomboni labantu. Samthatha samisa ngale. Okunjalo. Zokala mshito. Zokala awuthia. Zokala. Ka. Awushaka nomfundisi. Ukwenzeka nomfundisi. Yabona. Ngiphethe la person. Kwenza kale nto njalo. Asibajela umfundisi.
ngicela ukubingelela egameni likaJesu. Emini laphana abazalwane bekunogogo behamba nobaba nje. Bathe basophatha empangeni neshowe. So ugogo loya ube nesimo from 2021. So kuthiwa uma elele ebusuku kukhona into efika imdonse njalo ngo-12. Kusho ukuthi ngendlela imisebenzi engakhona kuseze one shape kuleli side la. Because ebusuku ibimdonsa uma ubuka wena imdonsi kwangazi ukuthi kunomuntu osuka emdonsa nje kanje umxhuzulu. Like ufuna ukukhumula ingalo. Kusho ukuthi ubephila kuleso simo enamapain ngalendlela yokuthi isandla besingakwazi ukuthi. And then uma umthinta kuso umbona ukuthi ufila le pain uzobuhlungu ngelisimo. So ke ubaba wasengithuma ukuthi angibacele angasondela nabo lapho kade khona. Wasuka beyabakhuleke ebonasiyamkhulekela ke ugogo. Khulekela. Ngaleso sikhathi ngoba kwesinye isikhathi uma uletha usizo kumuntu osuke umqondo ugcwele izinto eziningi nalokho osuke ukwenza mhlambe ukubona ezifu kuyisikhathi ngoba engqondweni yakhe uthi uma ufaka into ethile kukhona into etlashayo ngoba uma ecabanga indlela seyihambile efuna usizo uvela abona ngathi umdlalo lo usuku uzokwenzeka la. No siyamtshela ukuthi ngoba uze wafika kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke ufike kuyena isimo sakho sibuyele emuva. Kusho ukuthi ke ubaba amkhulekele ngendlela amkhulekela ngakhona. Amkhulekela. Awu bazalwane. Sabona imhlola ngoba imhlola ihlezi ikhona. Haleluya. Amen. Into enginothise kuyena nje ngathi iphuma le ukhalile. Hayi ukhala kwesikhathi eside. So ngenkathi ekhala kusho ukuthi lo moya walomuntu kade ukhaliswa ukuthi ukhishwa kulo mzimba. Ukhalele uphuma ukuthi sikhishwa. So ukhale nje ukhala ngiyacabanga maybe a minute. Kwaba ukukhululeka nje kwakhe basaba. Uhambela bese etshakadula ngithe ngimbona ngilapha nanga sekhulisa phezulu beka model. Msambe bingelela bonke abantu. Akasabuki ngisho ukuthi lasi uNkulunkulu amsize khona yena injabulo yakhe isiphambili. So ke kuleso simo zamasifika from 21 kuze kufike manje phila leso simo samapheli. Bathi mbonile uNkulunkulu ukuthi ke uyakhona ukuthi asize umuntu ngaleso sikhathi. Ngoba izimo zabantu ayifani. Omunye uNkulunkulu uzomsiza ngendlela ethize, omunye amsize ngendlela ethile. Kodwa sibone nje uNkulunkulu enza umangaliso osheshayo. Lo yakho kulesa simo kade so. Amen. Hallelujah. We are just confirming what the Lord does. Hallelujah. Amen. Uke watolika impilweni yakho. Abazali balini impendulo phe. Sanjinje impilweni yakho nje watolika nje. Ucabanga ukuthi ungatolika. Manje uvalo la. Kanti ngithe utolika ngoba ngiyabuza nje. Angakhuluma ukuthi utolika mina ngiyambuza nje manje wena sowusha uvalo. Okay uthi ngenzeni ke? Ubuyele nemic emuva. Baba njani ngicela phambili. Bamjani. Yena baba wami la babuthwala ngicela sekubabuthwala. Hallelujah. Babuthwala.
haleluya. Amen. Ubamthwala umamthwala kuphi? Nabo wele abo wena bekho balele. Ngibabona nje ngila ukuthi balele. Umamthwala uvamise ukuhlala emuva le kumbe ku10 kumbe kwathini kwakhala nyonini istory ngithi khona kakhala ngini. Caphamse izandla umuntu. Bathi bakubone ma. Kodwa ibuko niyazibona ngithi. Nakunembuko phela kunayo. Hallelujah. Eze la umamthwala. Yeah. Ngisho njalo? Amen. Uzathi kusho mina kanti akusho ngomina. Zikhulumelana mina, zikhulumelana mina.